Balingane, Mabhungu namatshitshi sanibonani. Igama lami uSpooky N isiZulu. Namhlanje siyaqhubeka nombhalo wobuciko obizwa ngokuthiwa amahlokohloko obhalwe ngu-E.J. Mhlanga no-J.J. Thwala. Siqhubeka nenkondlo osihloko sayo sithi usiba. Sizokwenza ibinza lesibili. Umugqa we-12 ufundeka ngalolu hlobo. Dlondlobala lusiba lwezifundazwe. Imbongi ikhethe igama elithi dlondlobala ukuchaza ukukhula ngamandla noma uphakame uye phezulu. Imbongi yakhetha igama elithi lusiba ukuchaza uphaphe lwenyoni. Uyasibona-ke isiqalo eside noma esiphelele ukuthi singuye ulu ebekade ngimusho ekuqaleni, yize unkamisa wokuqala ungasetshenzisiwe kulokhu. Kwazise igama elithi lusiba belingekho ekuqaleni komugqa. Imbongi yakhetha igama elithi lwezifundazwe eliqalisa ngonhlamvu noma ilunga elingulwe olugqamisa ukusetshenziswa kongumnini ukugqamisa ukuthi into ingekabani. Izifundazwe zigodi nezigojana ezahlukene, zindawo nezindawana ezahlukene ezihlelwe ngokolimi olukhulunywa kuleyo ndawo. Balingani bami nani bafundi, ukuphuma kancane nje enkondlweni. Isiqalo esingu-ulu sigqamisa ini? Lesi siqalo sigqamisa ukuthi leyo nto okukhulunywa ngayo has a possibility of being elongated, of developing and reach a certain height, a certain direction, a certain age, a certain stage. Ake sithathe unwele, ulunwele. Izinwele ziyakhula zingaze ziyofika emhlane womuntu. So everything and anything that has a chance of being elongated falls under this category of isiqalo esingu-ulu. Uthando. Uthando luba lukhulu, abanye abantu baze bathi liku-cloud 9. Ngakho-ke igama elithi dlondlobala is appropriate, meaning the poet has chosen the term that fits in with usiba, ngoba nosiba nalo as inhlangano yababhali luyakhula, luyanda, luyakhula ngamandla, luyaphakama, luyaphezulu. Umugqa ka-13 bhula amaphiko ezifundazwe. Ukubhula amaphiko isimo sokukhuluma esichaza ukuba semandleni kumbe ukuba sesikhundleni. Igama elithi ezifundazwe ligqamisa izigodi nezigojana njengoba besilo ekuqaleni eziklanywe ngokolimi olukhulunywa abantu abatholakala kuleso sigodi. Kusukela emgqeni ka-12 kuye emgqeni ka-13 sithola ukuxhumana sigcino ngokusetshenziswa kwamagama afundeka ngalolu hlobo. Lwezifundazwe, ezifundazwe, ukugqamisa okubili okulandelayo. Okokuqala, ukwakheka komgqumo omnandi lapho sifunda le nkondlo. Okwesibili, ukugqamisa ukuthi usiba lunawo amandla okudlondlobala. Sithene ebinzeni lokuqala, sithena usiba ludlalisela lundindizele emfuleni. Umfula, imfolosi, uthukela, umngeni,
uMkhomazi, uPhongolo. E-KZN usiba luhamba wonke amakhona, kodwa-ke manje lunawo amandla usiba lokuthi luphume e-KZN luhambe luye kwezinye izindawo noma kwezinye izifundazwe. Lufike nakhona lube nesikhundla, lugabise ngamandla elinawo, lugabise ngolwazi elinalo. Umugqa we-14, inyoni yezimangaliso engenamingcele, imbongi ingathekisa usiba, ilubiza ngenyoni, okuyisilwane esindizayo esinezimpaphe. Ukugqamisa okubili, okokuqala ukwakheka kwesigqi, okwesibili ukugqamisa inkululeko usiba elinayo, imvume usiba enayo yokuthi ingandiza ishone nayinoma ikephi. Imbongi yakhetha igama elithi yezimangaliso, eliqalisa ngonhlamvu olunguye ukugqamisa ongumnini ukuthi into ingekabani. Imbongi yakhetha igama elithi izimangaliso, ukumangalisa ukubangela ukwethuka, abantu bangawuvali umlomo. Imbongi yakhetha igama elithi engenamingcele, unkamisa u-e kanye nohlamvu kumbe ilunga elingunge. Kokubili lokhu kuyizakhi zokulandula. Ngokucabanga kwami, nohlamvu kumbe ilunga elinguna liyisakhi sokulandula. Igama elithi umngcele lisibonisa indawo lapho kufanele kukhawulwe khona. Lokhu kuchaza ukuthi usiba lukhululekile ukuthi luhambe luyojubalala, lufike nanoma ikuphi lapho luthanda khona. Umugqa we-15, ethi ikhonjwa kwelakwamthaniya. Igama elithi ethi likhethwe ngoba lichaza okucatshangwayo. Uyamazi umuntu ume ethi bengithi, kusho ukuthi bengicabanga ukuthi kuzokwenzeka lokhu. Igama elithi ikhonjwa ligqamisa ukubhekisa umunwe kokuthile. Igama elithi kwelakwamthaniya linezinhlamvu ezintathu. Elokuqala lingukwe, ukugqamisa indawo. Balingani bami nani bafundi, ukwe nokwa nonkamisa u-e bagqamisa ukuthi kukhulunywa ngendawo. Uma ngithi nje emasimini, siyayazi sonke insimu, kodwa-ke manje mase ngithi lowo osekuqaleni ongunkamisa ugqamisa indawo. Yiyiphi indawo okukhulunywa ngayo la? Yindawo kaMthaniya, yiKwaZulu. Kwazise uMthaniya ugogo weNkosi uShaka, ozala uyise weNkosi uShaka okuyinkosi uSenzangakhona. Umugqa we-16, ibe ikhonjwa ko-Gauteng. Imbongi ikhethe igama elithi ibe, eliqalisa ngonkamisa ongu-i, ukugqamisa ukuthi kukhulunywa ngenyoni. Yakhetha igama elingube, eliyinsizwasenzo, ukugqamisa into eqhubekayo. Usiba luyaqhubeka luyadlondlobala, luqonda manje eGauteng. Ilapho lukhonjwa khona, ukukhomba ukubhekisa umunwe kokuthile.
iGauteng isifundazwe esethiwe ngokusetshenziswa kolunye ulimi engingeke ngazihlupha ngazama ukuchaza ukuthi kusho ukuthini. Kodwa-ke kuyabonakala ukuthi eGauteng kugcwele izilimi ezahlukahlukene. Kusukela emgqeni ka-15 kuye emgqeni ka-16 sithola ukuxhumana maphakathi ngokusetshenziswa kwegama elithi ikhomba, ukugqamisa okubili. Okokuqala, ukwakheka komgqumo omnandi oyisigqi lapho kufundwa le nkondlo. Okwesibili, ukugqamisa ukudlondlobala kosiba. Ngicela ukufunda imigqa emine elandelayo kanye kanye. Ikhonjwa koMpumalanga, ikhonjwa koLimpopo, ikhonjwa koMpumalanga Kapa, ikhonjwa koFleyisitata. Le migqa engiqeda ukuyifunda manje igqamisa ukuthi usiba okwangempela alunayo imingcele ngoba lukhonjwa koMpumalanga lapho kukhulunywa khona isiSwati nesiNdebele. Luye lapho kukhulunywa khona isiTsonga nesiVenda. Luye lapho kukhulunywa khona isiXhosa. Luphume lapho luye lapho kukhulunywa khona isiSuthu. Yini esikuphawulayo lapha? Siphawula ukuxhumana siqalo ngokusetshenziswa kwegama elithi ikhonjwa eligqamisa ukubhekisa umunwe kokuthile. Ake sibone-ke ukuthi ukusetshenziswa kwaleli gama kugqamisa ini. Okokuqala, ukwakheka komgqumo omnandi oyisigqi lapho kufundwa le nkondlo. Okwesibili, ukugqamisa uludumo losiba, ukwaziwa kwalo. Siphinde sibone nemvumelwano maphakathi ngokusetshenziswa kohlamvu koMpumalanga, koLimpopo, koMpumalanga Kapa, koFleyistata eligqamisa okubili. Okokuqala, ukwakheka komgqumo omnandi oyisigqi. Okwesibili, uludumo. Uyini kanti lona okukhulunywa ngaye la? Lokhu kufana nse kanye nonkamisa nohlamvu lwamagama ukwa, nohlamvu lwamagama ukwe, kuchaza kugqamise indawo. Umugqa wama-21. Jubalala makhonjwase wezimangaliso. Imbongi ikhethe igama elithi jubalala ukuchaza ukuphuma phambili undize. NgesiNgisi besingathi nje shine Lusiba shine. Imbongi yakhetha igama elithi makhonjwase. Luqalisa ngohlamvu noma ilunga elinguma ukugqamisa ukuthi usiba luqanjwe igama elithi makhonjwase. Kwazise wonke umuntu ubhekisa umunwe kulona noma iminwe kulona. Imbongi yakhetha igama elithi wezimangaliso eliqalisa ngohlamvu olunguwe ukugqamisa ukuthi into ingekabani ngoba lokhu ucezwana lwenkulumo olubizwa ngokuthi ongumnini. Izimangaliso ukwethuka, ukungawuvali umlomo ngento ethile. Umugqa wama-20. Nyoni elandela izigi zelembe. Inyoni isilwane esindizayo esinezimpaphe.
sishilo sathi imbongi iyangathekisa la, ibiza usiba ngenyoni. Ukugqamisa okubili. Okokuqala, ukwakheka komgqumo omnandi oyisigqi. Okwesibili, ukundiza, ukufinyelela noma ikephi. Imbongi yakhetha igama elithi elandela ukugqamisa ukuhamba ezinyathelweni uye lapho kwaya khona umuntu ophile ngaphambi kwakho. Izigi, izinyathelo. Igama elithi Zelembe liqalisa ngohlamvu olungu-ze ukugqamisa ongumnini ukuthi into ingekabani. Ilembe, iqhawe noma inkosi uShaka. Balingani bami nane bafundi, bengicabanga ukuthi ngizokwenza ibinza lesibili nelesithathu kanye kanye. Kodwa uma ngibheka le video isiyinde nje ngibe ngenze ibinza elilodwa. Ngakho-ke ngicela ukugcina lapha. Niyathandwa, nisale kahle.